Bethu. Yabona nje manje. Awu sabulela la indawo le ezimpilo. Kodwa kuthiwa ngizomaketha man. Hola. Kwadukuza TV. Mele ngitshela abantu ukuthi nenzani indaba. Você não mas é. Tapi nukusinisika kwazi. Sina. Haya ngaba sina phela Nginibingelele babukeli bethu bakwaDukuza TV ekseni lusuku la ngesonto sisendaweni la yasentshaweni eWard 15 size ngodaba ke lika sisomncane lo esake samveza enenkinga yesikhumba so sithe ake silethe ke imphumela njengoba nanicelile ke ukuthi ke niyacela ukuthi nilandele lonke udaba lika sisi sekuthe nje njengoba kwakufike ke nangumfowethu la udokotela uplumber umsebenzi wakhe uhuman plumber ususheshe wabonakala so sitheke njengoba shesheshile impendulo zaqhamuka ababukeli bethu engakho nje sila ngokusheshsha imisebenzi yakhe ke ubaba uplumber uhuman plumber ibonakalile kodwa ke ngeke ngikhulume kakhulu ngizonikeza nje yena umfowethu mhlambe nginikeze naye usisi ayikhulumele ngoba ngiyazi ekuqaleni babukeli bethu asizange sinikeze ithuba lokuthi nimbone ebusweni ngendlela isimo esasiyona kodwa ke manje sizomveza ebusweni ngoba usena confident naye ujabule kwayikhona njengamanje nathi sijabule kakhulu kwesakuficayo eqaleni babukeli bethu ke sisangena ke sisazoqhubeka nodaba cela ngingakhohle ukuthi ke siya subscribe si like si comment si share ukuze sikwazi ukuthi i-channel yethu ke iqhubeke iya phambili ngoba siyazi ukuthi ke thina sikwaDukuza TV asithatha intweni kodwa ke sisizwa yikho lokhu ukuthi ke saziwe umhlaba wonke ukuze sikwazi ukuqhubeka nomsebenzi wethu wokusiza abantu base South Africa nangaphandle bafowethu ngicela uqala nje ngohuman la iceleni kwami ababungabeli ababukeli mhlawumbe mase yadlulisa ke size sifike kuDukuza omncane nje sokubingelela nje kuphela ngiyabonga mfowethu uhuman plumber lo traditional doctor human plumber Fachar lo umelapho wendabuko lapha zonke izifo seyihlule yonke into ngamakhambi emvelo ongayekusana emithi noma amaphilisi owaphuzayo okulapha lapha ekhona akakuboni ngisho ukubona kodwa uzokuthinta ngamakhambi kaNkulunkulu. Siyabonga human plumber hayi nathi siyayibona imisebenzi kodwa ke ababukeli bathu basazoyibukela babukeli nisazoyibonela imisebenzi le ayishoyo uplumber ukuthi imisebenzi kaNkulunkulu cha ikhona imisebenzi kaNkulunkulu sisicela nje ukubingelela ababukeli bethu mase siyadlulisa size sifike lapha ekugcineni. Ngiyabingelela kubabukeli inkosi yami inhliziyo yami yaze yajabula ingane yakwazi uyihambela manje ingane isipholile ikwazi ukuzenzela yonke into omkhulu uJehova ngikholo ukuthi ngokuphuthuma ongaka hey Dr Plumber ngiyabonga iyasebenza aphilisa ukuphazima kweso hayibo akukuningi engakusho ukubonga nje kuphela ngiyabonga ngoba isifiso sami ukuthi ngisize umntana akwazi ukuthi akwazi naye ukuthi ayihambele akwazi ukuya esikoleni impilo yakhe ibuyele esimeni nje ngiyabonga kakhulu. Sanibona babukeli beDukuza TV. Mina ke nguZex ugubhela bangazi kanjani enkundleni zokuxhumana. Cha nami angizokuchaza kakhulu ngoba sachaza eqaleni but esize ngakho namhlanje ubuthi besibiziwe ukuthi cha sobona imphumela yokuthi umntwana osindile and kuyajabulisa kakhulu kumbona ekulesi simo. Hayi Dr nami ngisathukile namanje. Yabo? Hayi ngathi AI. Siyabonga kakhulu. Amandla kaDokotela ngicathi sonke siyawabona futhi abangakawaboni basazowabona. Siyabonga kakhulu dokotela. Siyabonga nje babukeli bethu ke uyena ke mvusi wenyamazane owenze ukuthi ke usisi lo abantu abaningi beze bebazi ngaye kakhulukazi nje umfowethu lo uthuleleni sisicela nje ukunikeza ithuba nawe ukhulume sithi ababukeli bengakaze bekubone bagcina nje ngokubona emzimbeni ukuthi ukanjani namhlanje bathola ithuba lokuthi bekubone usumuhle usunje siyabonga nje kakhulu sisicela nje ukukhulume nababukeli bethu. Sanibonani babukeli
njani sacabanga nje ukubonga kodokotela Nkosi yami ngokuthi akwazi ungisiza ngibonge nakuDukuza TV ukuthi bafikile bazongibona nakuZex ngibonge nakho konke eningisize ngakho nalo sisilo bengihlala naye ngokuthi akwazi ungigqugquzela ngikhandle ngize ngibe nje Nkosi yami ngisacela ukumbonga naye ngiyabonga kunina nonke ngokuthi nikwazi ungipha ithemba ngiyabonga siyabonga nje kakhulu babukeli bethu bakaDukuza TV iyona ke isurprise uNkulunkulu othumele nansi inceku yakhe uHuman Plumber ukuthi ke azoninika nansi isurprise ngoba usisi ke eqaleni anithola ngithuba lokumbona ngesimo ayesona esasingabhekeki kodwa nje banimbona njengamanje uyacacama sesibonana ukuthi ke ibala lakhe linjani bese nimbona sesiyaqala ukuthi acace ngempela uNkulunkulu mkhulu Plumber uNkulunkulu ukusebenzisile mfowethu uqhubeke njalo nomsebenzi wakhe emihle siyabonga kakhulu mfowethu ake siyeke manje kwingadlangadla kuthiwa isinamba liyabuka awugiye mfowethu indawo yakho ke manje ngize ngisho lutho qephuza nje mfowethu wenze udubeka yakho siyabonga cha angibingelele kwabakaDukuza TV uthuleni obingelayo cha akuningi okwethu nje njengenhlangano ethuleleni ngathi ke kuyo kwangiphinda okungehlele ukuthi ke izolo abakandalo enhle Herbs and Beyond bangithintile ngiyisesontweni niyakhumbula last week ngithi ukuthi ngaze ngagumula ibhishu lami sengibhinqile ngithi ngiyesontweni kuvela izithombe ngiphushelwa yena udokotela uFajaro Plumber ethi hayibo nanga umntwana kuthi uyagula hamba thuleni uyobheka singakwazi ukumnika imedication ngathi mina ngibheke esontweni nje hayi kwalokho kufona abantu ke ngaze ngagcina ke nami sengiyeke esontweni ngahamba ke ngawubheka umfethu ke umZex wafika wangikhombisa izithombe zomntwana ethi no hayi ngithunywe uPlumber la abakandalo enhle Herbs and Beyond bathi bazokwazi ukuthi umntwana bamnikeze ke i-treatment yabo mahala sangempela ke ngesonto ke savuka sanikela khona la siletheka amakhambi samfika umntwana engakwazi nokuvuka ngisho embedeni ngicabanga ukuthi bakaDukuza TV banayibona ivideo yakho ukuthi icondition enjani umntwana esamfica yona but namhlanje ke esikubonayo ke sitshela nje ukuthi nangu uyimele manje uyihambela kodwa ke asihambi ke sodwa sihamba neteam yakandalo enhle Herbs sazovela ke nayo izochaza ukuthi ke amakhambi abo ngempela enzani ungagcini ngokuzwa usuyazibonela ke manje ukuthi ke enzani ukuthi masithi ke abantu bayagula thina bona bakandalo enhle bathi abantu bazophila ilokho njengenhlangano ithwele sikuzele story sakho umntwana thina sathinteka kwangekho ukuthi mhlawumbe sifuna ukwenza istory ngoba ngeke uzothola ngisho ku-12 TV azange sifune ukuthi sisenze sathi nje siletha amakhambi sizolekelela isupport umfowethu nabakandalo enhle Herbs benza icase kaMntwana sizoba khona sizosupporta namanje nje awethu amakhamera nje siwashiyile because I was not interested ukuthi ngenze istory sikaMntwana but ngizoba khona ukuzosupporta njengesithunywa ngithunywa uPlumber ukuthi nansi treatment hambisela umntwana kwa noma sesigoloza ngoba kuyisonto ngithi mina ngangigoloza futhi ngangigoloza ngesonto ngathi neso faka etaxini ihambe wathi uPlumber hambani manje ngesonto niya eSteng seduza kabe eSteng sayiletha ke nangu umntwana ke uyaphila sibonge nje futhi ke nakubantu abakwazi ukuthi ngoba isimo sasifica sisona la endlini ahlala sona umntwana sasingesihle ngekho ngisho ukudla nakubona bonke abantu athi balulisandla kakhulukazi mZex mfethu siyabonga mfethu siqhubeke nje sisupporte sibazama no South Africa but kunzima ukusiza abantu because abanye abantu baqhamuka nezinto ezokuphula nje umoya yabo ungazuthi mhlawumbe thina uhulumeni khona lapha esifuneka sivuke simela abantu zonke insuku asinayo impilo yethu esiphilayo thina umuntu wasezokubuza umuntu uthi kanti nisiza abanjani niyakhokhisa yini angithi yabo aningisiza ngoba nginjani mina yabona lokho ngale yabo kunzima nje yabo nje futhi kuba nzima namanje bangizela nje sengiphazanyiswe yabo nje umuntu othi ufuna ukuyibulala manje utshela mina awuyibulale ngani ufuna ukuyibulala wawutshela mina manje ufuna ukuyibulala ufuna manje ngisale nembeza wami manje mina ukuthi wathi uthi uzobhala ngisho incwadi yabo sesilindeke leyo note cha ilokho nje bafethu yabo elami nje ngicela uhlala ngezansi yabo no siyabonga kakhulu mfowethu uNkulunkulu nje anibusise ngoba nizinceke noma nezingelo sikaNkulunkulu anithumelile ukuthi nenze lo msebenzi ngoba amandla mfowethu baningi abangafisa ukwenza lokho but bangaphumeleli ngoba akukho ngaphakathi akukho ukugcotshwa uNkulunkulu akunikeze khona ngoba into nento ayimane isuke nje yenzeke out of the blue ayikho into emani yenzeke nje kusuke kukhona into uNkulunkulu anenhloso yayo ngoba njengoba nje ekwazile ukuthi abe nezinsizwa njengoba nangu mfowethu nimbona lapha sizokhuluma naye engazi ukuthi uyena sosichazela mhlambe ngama herbs noma izinto ezisetshenzisiwe kulo makhambi asize usisi so okuyizi insizwa lezo ezithunyelwe uNkulunkulu ngoba ngaphandle kwalokho abayikhona noma akwenzile baningi ababalima lile kodwa nje namhlanje sinosisi
esimbonile omuhle oseluleme ngaphansi ibabukeli bethu bakaDukuza TV mangizochaza umfowethu la wayethe imithi yakhe uzosinikeza insuku ezu7 kodwa ngosuku lesibili babukeli bethu usisi wayesevukile embhedeni sase sithola amakholo ukuthi useyakwazi nokunyakaza useyahamba useyanoma useyakwazi usenza yonke nje into usenormal yonke into isiyasha kulo 7 days ayobekile but in 2 days kwasekwenzekalile ukukhombisa ubukhulu bamandla uNkulunkulu awathathe wawagcoba ngoba uNkulunkulu babukeli bethu asikwazi ukumbona kodwa simbona ngezenzo ngoba njengoba lasho neBhayibheli ukuthi waqhamuka umuntu owayesingayinga kumama wayethe uNkulunkulu uzomvakashela kodwa wabona isingayinga yena wacabanga isingayinga kanti uNkulunkulu uqobo so uNkulunkulu bafowethu ngoba nje basho neBhayibheli ukuthi ke uma ngibona umuntu ngibona umfanekiso kaNkulunkulu iyona ke imfanekiso kaNkulunkulu le ayiveze ngayo bafowethu siyabonga nje kakhulu. Sanibingelela kuphi nakuphi banikhona emakhumbini amana omhlaba uDJ Xawe indalo enhle Herbs and Beyond awubakithi sisestenga la Ward 15 thatha leli thuba ngibingelela uDokotela the Human Plumber the Fajar siyabingelela kakhulu sibingelela bakaDukuza TV singakhohlwa isikhondla khondle ngonyama enkulu kakhulu madoda thileleni TV ehamba nathi phakathi kwethu sibingelela umndeni wonke awazi wamuhle sibengazi mina ukuthi siza umuntu ogula umuntu ophila kanje bakithi babukele emakhanda bubule benikhona sithi cha la kwindalo enhle bafethu senza izinto zenzeke njengoba nibona nje nani sasikhona lana kwaDukuza siyazana ngakini sithi bona abantu bazophila lana sikhona njengamanje sithi nje thatha ama product endalo enhle Herbs and Beyond siyathi nje bengiqala ngimenza ivideo yami ngithi number 1 noma kuthiwa isiphi isifo sekuphethe detox first masiqeda nge-detox first uza kwi-mineral muqeda nge-mineral uza kwi-iron so ungaqala ke lesifo sethu esisiphethe ushaye sona uma uthanda amaphilisi uzophuza amaphilisi uwaphuza nje kathathu ngosuku awu3 ekuseni emini ntambama ushaye wona musuqinisa kakhulu emanzini udokotela wethu uhlala esikhuza kanjalo esitshela ukuthi nanka amanzi bafethu phuzani bese niphuza amaphilisi siyabonga kakhulu nje ubona umndeni nehlobo zijabule indalo enhle Herbs and Beyond akusona iscam bafethu siphilisa abantu ngempela baphile siyazithi isiqubulo sethu abantu bona bazophila uDJ Xawe indalo enhle Herbs and Beyond salute. No babukeli bethu njengoba sechazile nje umfowethu laphana akakhuluma uyaqephuza nami ngiyasika iphethini bafu ngisikile iphethini njengoba sechazile nje imphumela nibonele babukeli bethu singofakazi anobiza thina babukeli bakaDukuza TV nisibuze sizonitshela ukuthi hayibo injalo lento iyasebenza into uyasebenza yabona nje bese shila ukuthi ke uqale ku detox hayi babukeli bethu nisazosibona nathi sizocobezela siqalile siya detox manje sisebenza kodokotela manje bafowethu siyabonga nje kakhulu imphumela nje uyibonela la babukeli bethu bakaDukuza TV nathi siqalile nje senze njalo manje sibonge nangu ubafo umfowakubhela besimbiza nje ukuthi ke umvuso onyamazana uyena umvuso onyamazana ke bafowethu lo okuyuyena owazi ukuthi ithuleleni nobaba la umfowethu Human Plumber aze kwazi ukuthi afike asize usisi sicela nje ukubonga yena mfowakubhela uNkulunkulu akubusise siyakubona ukuthi ukhulile uphumile kwi-youth kodwa manje awukhulile ngaleyo ndlela kodwa uNkulunkulu ukusebenzisa ngendlela enhle kuningi indawo ngabe ukuzola njengamanje uyayithola ushaya amavosho uhamba ngamapholo kodwa ukhetha ukuthi uhambe nanazi insizwa uyinsizwa mfowethu siyabonga kakhulu ukuba indoda akukhulelwa kodwa kukhulelwa ngemsebenzi siyabonga nje uNkulunkulu akubusise sisi angazi ngizothini kuwena incekukazi kaNkulunkulu Nkosi yami simakade engcwele siyabonga nje kakhulu mfowethu inhliziyo yakuphe yona uNkulunkulu ngicela nabanye basike iphethini kuwena akwandisele enhlizweni yakho uthi konke okwenzela usisi ukwenze nakwabanye uNkulunkulu ukholo kuzayo I promise you there's a lot coming bengizocela nje mfowethu ukuthi ke nawe ke ukuyibongele wena ke manje usubonga nje kokwenzile nemisebenzi yakho noma ninonke nje nabafutsheni bamisene nabo kaHebhali kwenzile thina sikaDukuza asasena manje we are out of words but besicela nje kube wena oyibongelayo nje kubona ubabize nabanye babuze beDukuza TV kuyasetshenzwa la ekhaya kuyasetshenzwa ngifuna uqaba manje siyabonga mfowethu traditional doctor Human Plumber Fajar lo umelapho indabuko lapha zonke izifo esehlule yonke into ngamakhambi emvelo ongayekisana imithi noma amaphilisi owaphuzayo ukulapha lapho khona akudingi nokuthi uzombona ungafika epharmacy but akudingi ukuthi ungibona ngithi uyayibona le nto le sizoqala ngokubonga ke ubaba lapha nothuleleni ngaso sonke isikhathi mayethintwa uyena uyayagxuma ekuqala kusho ukuthi thina mawufisa sikusize uyaye uxhumane nothuleleni ukuze uthuleleni mayese
isuka ngale izomsiza kithi indaba. Hayi ukuthi umuntu uza kithi straight ngoba thina ngithi silapha abantu suke sibheke inzuzo zonke lezo zinto but uThuleleni uyena owenza lo msebenzi wokuthatha abantu bese ayasho ukuthi asiphume lapha nibana ngithi uyabona sibonge uLokhonje uZex lapha okuyena oqhamuke nosisi ngoba sibone phela kade kubhizi ukuthi hayi Zex mfowethu angaphela amandla uZex aqhubeka siza abantu DJ Xa uthini DJ Xa uthini ngendalo uyena okhulumayo uzokwazi kanti ukuyidlulisela ku DJ Xa asho ukuthi abantu batholakala kuphi indalo itholakala kuphi ukuze abantu noma benhluphe kahle bazi ukuthi sitholakala kuphi DJ Xa cela uthathe over mfowethu bayitshela abantu ukuthi siqhamukaphi siyaphi sibhekeni. Sibonga kakhulu bakithi, sibonga kakhulu kufika nje lana kwaDukuza ku Ward 15. Sibonga kakhulu ama TV yakhona especially yakwaDukuza TV. Sibonga kakhulu bafethu igala elihle nelenzayo nelibaleke kakhulu. Sibonga kakhulu ku Zex Mvusa Nyamazane sengizwile. Umndeni wonke ke bafethu kukhethekile kwawo. Ayi namba bafethu Thuleleni bayazi abantu abaningi bafethu bahamba nje bafethu bafike eqadada. Uma ngabe usutshele bona hayi indalo enhle Herbs and Beyond izobe sifikile igalelekile. Sake bafethu abafuna ukusithola ke abathi bafuna ukusithola noma kanjani befuna i-address yethu sizobanikeza yona manje ke state Dula Uma lane laphana ke kuthiwa between Chicken Licken kanye naye laphana iCourt street Court passage laphana yabona nje umubuzwa leliphongo limnandi le Chicken Licken nansi ipassage laphana seCourt uhamba njalo ke laphana uzofika egcineni ngathi ufika egcineni on your left uzobe usuyithola ke laphana indalo enhle bathi abaningi bayazi ngoSmith Street leyo ndawo le ibikhona kakhulu yaziwa ngawo so ke bakethi sitholakala lapho ke eDurban CBD usithola lapho ke bafethu uma ngabe ufuna yonke inhlobo yama product ufuna yonke into oyidingayo uzoyithumela sikuthumelela yona thina lana kwa Herbs and Beyond bafethu sikuthumelela mahala everywhere in South Africa. Uma ngabe ubona umuntu ethi hayi la indalo enhle sithi cela ukuthi sifake imali yeKorea hayi ubona ukuthi sigebengu ke leso udokotela ukhona lana uma ke wa order nje unafuna ama product indalo enhle Herbs and Beyond ikuthumelela yona mahala ayikucharge ngisho isenti. Sebanga kakhulu balaleli sebanga kakhulu babukele emakhaya. Hayi nami ngazibongela njengoThuleleni siyazibongela kanza kwethu ke abakandalo enhle Herbs nje bese shilo ukuthi DJ Xa bayatholakala ngempela museThekwini lapha ngisho ngama nje eminyango ka Shoprite eminyango lokhu mina ku Smith Street mawubuka uzobuka uChicken Licken lapha ngaphesheya uwele khona eminyango kaChicken Licken kune passage lapho ungene passage nje lapho kune gate ungalisabi igate elikhulu elimnyama lapha hamba nje ufika uvula isango komplo zokubuza ukuthi uyapi ungene ubusela isango na uvale wehle ngqo straight njengoba athi sho DJ ekugcineni ncinci sitolo sakandalo enhle ke Herbs uzosithola khona ke lapho ke yibo lapho uzobathola khona ke no DJ Xa uzomthola khona edansa nje bedansa nje ngizomfica khona lapha ya indalo enhle ke lapho ke thola khona kanza kwethu ngiyazibongela mina Thuleleni siyabonga. Ngicela nje nami ukubonga nje ababukeli beDukuza TV nabo bonke abantu abakwazile ukuthi babe ingxenye balekelele umntwana wabakulesi simo ekusona because yonke lento eyenzakalayo ayenzekalanga ngami ngingedwa ukuthi nami ngikwazile ukuthi ngimemeze basabela sahlangana umntwana wazi aluthola usizo. Siyabonga kakhulu. Sisi ngiyazi ukuthi izinto eziningi sasetshenzisa i-account yakho noma sasebenzisa i-account yakho just nje ukubonga kubabukeli kwabakwenzile ngoba lokho abazokubona ngaphakathi kuyimisebenzi yabo but abayenze through wena so you have to ukuthi ubonge uphinde kwazi ukuthi nangu lo muntu esimnikeza imali yethu oyisebenzisa ngendlela enhle babukeli bethu basoyibonela ukuthi uyisebenze kanjani. Siyabonga sisi. Ngithanda ukubonga kubo bonke abantu abalula isandla Nkosi yami babona usizi besiphila ngaphansi kwalo. Sikwazileke ngemali ukuthi sithenge impahla endlini, sithenga nokudla. Saphila nathi njengabanye abantu. Siyabonga kakhulu. Nkosi busisi. Siyabonga sisi. Kodwa kusala babukeli. Cha nganza kwethu ngithi nje ake mhlambe ngicacise lokho njengoThuleleni after sifika la Sunday yimina ngafike ngabona icondition la yokuthi ke isemahlele kusona sibe kanjani ngithi yabo ndingathi mangibuza ukuthi nidlandla wathi nekunzima nengubo zalazikho ngomusa wakhe because uyena oyekwazi ukuthi amukele udadewethu ngithi yabo indodakazi ukuthi alale nayo ngithi yabo nami ngangeke ngize ngikwazi ukuyi-accommodate champion yami simi sasiyona emzimbeni mawumuka ukugula kwakhe kodwa ke ngobuntu bakhe wakwazi so ngase bafethu kuzofuneka whatever sikuposta sicela ukuthi abantu abafake izandla ukulekelela usisi esimena abhekene naso because ngishiya ingubo zokulala zikho noma khona thola baboleka ingubo thola wese baphucila ngithi ingubo nayizwela kunjalo ngithi ukuthi abathenga so sasibonge nje sisi uwena umuntu wakwazi ukumukela ingane namanje size ngalokho ukuthi ke kubantu bonke bebe supporta esimeni sakho
nemnene benhliziyo yakho because ingane awuyekela ngeminyanga awizali ingane ngithi Angihlobene ngisho nayo kahle kahle bengiyisiza nje Nkosi yami ngoba ngibona isimo sayo sisibi kakhulu and incane ingane na 16 years. Okay, ngithi nje ake ngiqinise lokho ukuthi sasikuvezele lokho but ke umehluko enwenzile siyabonga South Africa nakuyena ukuthi sengabe sekuba khona izinkulumo mhlawumbe ezimnendela ithina esasithe acela ukuthi bamlekelele ukuze akwazi ukuthi umuntu ehlena endlini bakwazi ukuthola into abazoyidla ngoba la maphilisi nangeke kuwaphuza ungadlile. Ngiyabonga. No, siyabonga nje kakhulu, siyabonga nje ukuyicacisa mfowethu ngoba ke babukeli bethu siyazi ukuthi ke into enemali phakathi ihambe ibe neinkinga phakathi. So sicela nje ukuthi ke ingabi khona into njengalo bese icacisile mfowethu eyingcindezi ngaphezulu kwasisi ngoba thina kwesikubonile yonke into isahambe ngendlela eright. Kodwa nje ukukhuluma kohleze kukhona babukeli bethu. Sibonge nje sisangena ngaphakathi endlini sibone ke imisebenzi yenu babukeli bethu ukuthi inenze yagcina kuphi. Njoba nibona ke izinto ke abakwazile ukuthi ke bazithenge ngemnikelo yenu enithena inikusisi ikho konke ke lokhu enikubonayo nombhede njengoba kade nje be2 kusho omunye ulala ngaphezulu omunye alale ngaphansi ukuze bekwazi ukulala kahle setup nje enhle endlini yamalady nawo namabhakede abo lana izitsha abayithengile. Siyabona nje ukuthi ke imali yenu yele basebenze nefloor phansi umanti abawushintshile imbhede yokugeza kuningi nje babukeli amandla enu nokudla nje bakuthengile nje bakade bechaza nje. Siyabonga nje kakhulu ngemnikelo yenu babukeli bethu.